Welcome to Zwide Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Ayineme neze intokazi engumethuli ezinhlelo zakumabona kude yaseGermany uKarin Kedim ngokuqatshulwa isihlabani sika Maskandi uDSD. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi lanibona khona le video. Mangoqala usijonele elikhasi wamwelekele igama lami ngusibonga konke wakandwanda Mothanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Intokazi engumethuli ezinhlelo zakutelevision yaseGermany sizakhele udumo kuleli ngokucula uMaskandi. Yaziwa ngelika Karin Jayivakazi Kedim usola ihlabani somculo kaMaskandi ukhangelani DSD mhlongo ngokumqabula kungavunyelwene. uKarin osanda ukuqopha ingoma noMaskandi umzo Jaiva zimnyike Kenyeza ethi sibuyile uthe isigameko simehlele ekwimzansi Maskandi Experience eKahiso Stadium eHauteng ngomgqibelo oyedlula. uKarin uthe ubehamba noJaiva ngenhloso yozokunandisa emcimbini kwagcina kungenzeka ngenxa yokuthi bebe ngazilungiselelanga. Sithe nje uma sengena lapho kukhona izimonto sabe sesipaka ngibe sengiphumela ngaphandle kwezimonto kwaqhamuka enye imonto ingidlulile. Uthe bekuhleli phakathi uDST uthe ngabona uKarin wamphakamsela isandla maqede wanxusa imonto kuba mayimi. Uthe esemile umshayeli uDST uvele waqhumela ngaphandle kwemonto maqede wamemeza wathi Karin kufanele ngikuqabule uthe wabesethi nje uKarin cha icorona angeke kwenzeke lokho. Uthe bengisholo into efana naleyo uma ngithi engangiqabula. Uthe akanabudlelane noDSD futhi ubengamazi nokuthi ungibani. Uthe yonke into ivele yenzeka ngokuphazima kwezwe. Uthe uvele wasondela kimi wangigaxa maqede wangithi mncwa ngokhisi. Yonke into ivele yenzeka ngokuphazima kwezwe. Uthe uvele wasondela kimi wangigaxa maqede wangithi mncwa ngokhisi. Wathi ngawuthola ukhisi wami ekochaza yena uDSD. Ingakho ke ubona ubuso bami bunjeya esithombeni. Ngize ngasiza ukujikisa ikhanda ngesikhathi uDSD engiqina ngokhisi. Bengeke ngivume angiqabule okwangempela. Ebuzwa ngalesigameko uDSD uvumile ukuthi umzwile uKarim encokola ngecorona kodwa ke uthi ucelile ukumqabula. Uthe ukumenza wamqabula ukuthi usuke weqiwa injabulo ngesikhathi embona nelinye iciko. Jwayele ukuzwa ngayo ukuthi ungumuntu olunye uhlanga kodwa osebenzisana noMaskandi okuyinto engajwayelekile kuchaza yena uDSD. Intokazi eshadile ithe azikho izinyathelo ezosithathela uDSD ngoba ubebukela edle amponjwana. Lalesigameko sigcine sesiphenduka nje ihlaya kubantu. Bafethu ke mina ngizofisa ukwazi ukuphala kwakho khona lapha kwi-comment section ngalolo daba ukuthi ngabe uthini ngesigameko sakhe uDSD. Bafethu ke asivele siqede khona lapha kwi-comment section. Mina nje ngentatheli ka YouTube sengiphuma kanje ngithi ke ungakhohlwa ukusilandela lapha enkundleni zokuxhumana @zwide_media.